umthetho wakho uthi lezo ngoma zacishe zaculwa kogezo hawo ingoma engangishayile lezi ezintathu zacishe zaculeka kwi-album yelokungana ngoba manje kusho ukuthi umpukwana wathi mayiphethe le-CD wayidlala engakafiki ubhuti omdala mayidlala kwakhona abanye abezwayo nami ngikwazi ukukhipha abantu ngamagama ukuthi waba yilona lona kodwa nje lezo nkulumo ngisho ukuthi ngithi akwandi ingxabano noma kwandini kodwa nje ngiyakudlulisa nje ukuthi ingoma ezaphethriziswa zazwiswa ibhova likadikadika kwakungezami yizo zona lezi engahamba ngayikhipha seyizophuma kuphi kogezo yabo kusho ukuthi kwesinye isikhathi kungenza ukuthi inkabe yayishaya i-falls lapho eqamba amanga ngenxa ukuthi mhlawumbe naye idinga something ukuthi isebenze mhlawumbe kungenza ukuthi ayiqinise Mbukelo Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela igama ngishephato kaManxele ngidabuka phansi ePembeni kwahlabisa wathambela inyoka ehlabela emzondayo bathi umfana osengilike lo lamhlanje bafana abadala kanje kakhulu ngiphethe umunye umculi la osesisebenze kakhulu endimeni bathi lolu hlanya lo holwami ngayikhethela lo nangeke ngizule nalo namhlanje ngibhekele bathe Rockville emadwaleni phansi enquthu ngalanda Imfezi-Amabunjwa kaKhumalo bathi uphumlana abamazi kangcono la kwi-Perfect TV kwaKhumalo asikumukele kwi-Perfect TV sibonga isikhathi sakho mfethu alright kodwa hayi qonde waze watshela sibonga nabahleli bethu lapha phambili ngiyanibingelela ababukeli emakhaya lo okhulumayo uphumlane njengoba iqhawe lami selithe ukufakaza ngami kancane elikwaziyo uphumlana waKhumalo enquthu emadoleni eRockville ila ngiqhamuka khona ila ngalusa khona ila ngashaka khona ila ngafunda khona njengoba sengibhizi nje nabafana manje ngikanayo lengoma futhi ithathwe khona emakhaya ngokuyilalela nje uyilalela ngoba nje namubona senginendlu enkulu 2 nami angithi abanye bathi usendlu enkulu nami nginendlu enkulu 2 ngoba nginama artist amaningi aqhamuka ngaphansi kwami yabo so kunabantu abafana nomatshitshi noma abanye sisahlukana nabo ukuthi ke umuntu mayesekhulile naye yandisa umuzi wakho la nje abafikile esandleni sami omatshitshi noma ngibathola sebekhona ke endimeni oZanefa oSinamuva oSamkelo oMabutho kuzoba amaqembu amaningi ekhaya Amabunjwa Imfezi India kuzoba izingcwenga kuzoba nabo Big Zulu ngababala noNtaba yaseDubai ngoba ngisho ukuthi indli ibe enkulu basebephuma abantu ngenxa yokuthi umsebenzi somningi ekhaya kungeke kuba mhlawumbe khona inkinga kodwa nje la kusendlu enkulu la 2 ayi Zulu bafethu akhona indlu enkulu ngokuthi justice indlu enkulu vele indlu enkulu ngesimo kuyabonakala la okufike khona mina ngathi ubuka kanjani kodwa nje ufika uvele ezweni uvele emhlabeni fethu siyayazi into umculisi wakude kuwe mhlaba abanye abazi lapha emakhaya ukhona umunye usiswa nje uthi wayifunda nawe eklasini thiwa ngisho esikoleni zayikhala awubonanga umgqumeni wasuthi wangakithi othi ngiyocula kuyakhombisa ukuthi lento le usuka nayo phansi mfethu ngisemncane ngangijwayele ukwenza lezi zinto ezikuthiwa imshado yabona lokho ukubhidisa ngakhula ngashaya ucothoza ngakhula ukucothozeni ngashaya ispantsula ngathi mangiqeda ispantsula ke ngase ngikhana ngizolalela umgqumeni ukulala kwamgqumeni la ngaqala khona ukuthola intaba ngoba nje osisi laba obashoyo besho bashiqiniso ngempela ukuthi uma kufunda isigele kuthethe nje umisi usathe sazongena iperiod yomunye ngibe ngishaya ngangihlala ekhoneni ke ngedwa ngoba ngiyacanga mina ngangifunda ihistory kwakufika kube icommerce bese kuba iphysics so ihlakaniphi leso so mina ngathi abangani bami sasiba u5 abangani bami kusho ukuthi
senza nje izifundo sisekwa grade ubani u7 grade ba u7 grade 9 grade 9 so sekufanele siveleke sehlukane ke ngokwezifundo mina vele ngihambelana nabangani bami kwakhalumisi la but I know Khumalo wena no ibambe lapha ka history kodwa lo misi ungizondela ngoba ngiyayiphasela nje anginayo inkinga wayesengisoka history kanti ngiyazi ukuthi ka history ayimvamisa bayiholi kathola umsebenzi nje ongathi right hawo kwawuthi ke nami ngiyabuka ukuthi okay la ngizokwazi ukuhamba ngibe na certificate so sikamatikuletsheni nami right ngifana nabo bonke abantu ngoba inhloso yami akusikho ukuthi mhlawumbe ngiyofunda engineering nobani vele sifiso sami ukucula ke wangibeka endaweni e-right ke noma kunepolitiki kakhulu kodwa politiki nami esihambe iyangifaka ekutheni mina ngingabe nepolitiki angisize wonke umuntu okhona kodwa ke kulezi insukwani ngase ngithi hayi ngoba sekukhona abanye asebevelelile ngami angibayeke baqhubeke nami ake ngiyimele nje kwelami iside ngazi ukuthi nje hayi Amabunjwa Imfezi-Amabunjwa yona album esengibhizi now wethu uqala nini ke studio ubona ukuthi ayinawe iphume esikole azikho njalo ngiyezwa ukuthi i-answer ayikhona yangitshena la ngoba ngithi nje athi i-answer ayiphuma la baba bayayitshena ukuthi uzoba umculo wethi bona uzofunda nje ube lezi zinto lezi kanti i-answer iyaphuma uqala nini ukubona ukuthi ayi ngifuna ke studio manje nami sengingacula ngibona mase ngiqeda umatikuletsheni ugrade 12 lapho bekuthi mangabe ukuthi kunama culture scale ngiyesigele nami ngivela ngihlanganise nomunye umfana ngangijala ukuyicula nayo kuthiwa umsithi gologo bomvu nokucula kwengcwenga ngithathe yena thatha isigenqika baba sithi 1 2 1 2 1 2 1 2 ngangicula ingoma kaShwini nomuntu ekhaya ethi wangisiza baba kwaduma isikole sonke abuye ngashaya amagezi yayithi mano baba ngihlangabezeni kwaduma isikole sonke yabona ngathi mangiqeda siqeda ukushaya lezo ngoma esigele basebeyifaka so uthema ngabe sekufika isikhathi sokuthi abantu babona sengiyacula ngingo 2010 ngikhipha i-album kwasho ubona othisha bathi hayi akukho besikulindele vele hayi besiyibone indlela ukuthi yakupha nangampela kwafike ngafika ngaba inkinga ngafika ngangena ngoshilisi kungeve ukuthi ngangena ngoshilisi yabo kodwa nje umuntu wayengimphethe okwakubaba uMasondo ubaba uMasondo ekungiphatheni kwakhe wathi ngoba ngisafika emculweni ngiyamdinga umuntu osemkantshubomvu okay angibuza ukuthi mhlawumbe ubani umuntu ongaba right part kwabo bonke nje abafowethu ngayikhombela uJava ngayikhombela uDSD ngayikhombela uShilisi yena kwayesiyaqoka ke phakathi kwabo ukuthi imuphi mhlawumbe umuntu engakwazi ukuthi ngisebenze naye awunebala uShilisi samtholela ahlile samthatha uShilisi sengiqedile vele e-studio yabo kwakuthi ke sesiyalungisa lokho nalokho yana kwangena ezibongweni sathi la uyobuya kucule mase wesikhathi so abantu kuma ngabe iqale vele i-album ivelela bayitshela ukuthi uShilisi yabo owenza yonke lento le kanti hayi no yimi ngenze lento lena ngoba ngaqala ngakhipha ngicabanga ukuthi into yakho yalandelana ngoba February ngakhipha Amabunjwa kwathi ngoMarch ngase ngikhipha uShilisi neNdiya Amabunjwa ayesengaphansi kababa umbeje yamazi umbeje lo isiphithiphithi lo eBlack Sea ubaba wakhe ke sasebenzisana futhi kamnandi hayi lo wenzeni umbeje ubaba wakhe ubaba wakhe hayi wenzeni umbeje so kwaba mnandi kakhulu kwafika isikhathi ke sokuthi naye ubaba umbeje naye yabo shothi ayehle inqola uma ngabe mina ngithi ngiyahamba ngiya kwenye company so ngathi naye uyena umuntu ayimkhonze kakhulu kwakuyimina company so nami ngangithi ngiyofuna amanye amadlela ahlaza kanti ngizothola amadlela amnyama yabo ngase ngidla kabikela ngangikhona kodwa ngokukhula ukuhlana noChatha bangisize ukuthi indoda thina sokuphusha la sikwazi ukuthi siphushe ke khona kodwa nje siyafisa ukuthi uyimele ngoba siyabona italent lakho likhulu kodwa manje asazi kwenzakalani la kuma company so izinto ke zaqala ke lapho zakhuphuka kuze kube manje ngoba ngiloko ngibaphethe mfethu ungena ngalesa sikhathi obusha emculweni ungawakhumala kade ubona kumgqumeni
kwenza njani ukuthi siyazi ukuthi ngalesa sikhathi abantu abaningi babefika emculweni babevele nje shumi ngamgqumeni abanye behambe ngisho nange amabheat akhe kuhluke nje ukucula wena kwenza njani Imfezi Emnyama yakhuma uDavid yasiqhamuka noshuno omusha manje siyazi ukuthi sekunabantu abaningi abawudlalayo ayilento lena iya ngani iya ngokuthanda into mina bengumthanda kakhulu umgqumeni ngithanda kakhulu ibhova mangasho iqiniso kodwa kuthe ekugcineni kwakhona sengiqala sengiqeda bona omatikuletsheni bese ngine nengoma yami ethi shosho luza X5 ufike unkonzele kuzinhle so leyo ngoma ngangiyiqopha ngangena phone ngangenalutho ukuthi ngizothatha into ngirecord ngifakela ngangisayiqopha nje kube leso sikhathi ngifike endlini ngikwatshazisa ngalokho ngangishaya kusiginqe nakhona kwangasiwo lo shuni lo manje lo ngodlalayo nami ngagcwalisiseka ke ngokwesandla mase ngifikela eGoli kwavela kwacaca lapho ukuthi ushuni lo engiza nawo mina ungowami akusiwona omunye umuntu ngoba ekufikeni kwami emculweni ngathatha ingoma lezi zazu3 ngangishayile kokhona ethi ngibonga umama bese kuba yilesigijime wazilaza la shona la bese kuba yilethi ukuhlukana kwami nawo angaze ngikhipheke leyo ngoma leyo kodwa abanye abantu ngazo nje sebeyidlala abanye banayo kwaba lezo ngoma lezo zo3 ngangirekhodisa ubhuti wami umihla wasekhaya kwaKhumalo oshithi nje ubaba wami nobaba wakhe bayalamana yabo kwasho ukuthi ubaba wakhula kwaManyoni ngenxa kagogo yabo kodwa engowaKhumalo so uye kwayinamandla leso sikhathi wangirekhodisa lezi ngoma ezu3 hayi ingoma sinikeza umpukane lo kuthiwa Bemcimbi lo washale basket umgqumeni sithi akawusinikela umgqumeni idem hayi ahambe ayisekuMgqumeni angazi noma yafika noma ifika ngalo ngani kodwa nje inhloso yami ukuthi mina umgqumeni angizwe kodwa ke ngezwe sengizwa ngabafowethu umuntu naye ngamkhulisa ngoba ngithi kusendle inkulu ekhaya engimkhohle ukumbala ofana nomthetho wakhe naye wafika ezofuna umsebenzi ngamkhulumela nekhehlo ubabuthwala ebengenankinga kakhulu nabantu kodwa nje naye uhambe seba nenkinga ukubona ukuthi why abantu abaningi obaletha kimi bajike bakujikele wena so usho ukuthi izinkulumo ezigcine izikhulunywa abafowethu abanye igcina ifika kuthwala umhlonishwa wami bese ke manje elokho esola mina kodwa egcineni kwakhona egcina sethola ukuthi hayi kahle nabo abantu abanenkinga wasethi hayi mina ngisadinga ukusebenza nama-artists sengifuna ukusebenza nawe ngaphandle uma ngabe kuzoba yimi ngizothamba olanda uba azohluphana nami kodwa angabhekani nawe so kwaba yileso simo ukuthi ngilanda umthetho wakhe bangifika umthetho wakhe bese yangichazela kumthetho wakhe ukuthi lezo ngoma zacishe zaculwa kogezo hawo ingoma engangishayile lezi zintathu zacishe zaculeka kwi-album yelokungana ngoba manje kusho ukuthi umpukane wathi mayiphethe leCD wayidlala engakafiki ubhuti omdala mayidlala kwakhona abanye abezwayo nami ngikwazi ukukhipha abantu ngamagama ukuthi kwaba yilona kodwa nje lezo nkulumo ngisho ukuthi ngithi akwandi ingxabano noma kwandini kodwa nje ngiyakudlulisa nje ukuthi ingoma ezaphethriziswa zazwiswa ibhova likadikadika kwakungezami yizo zona lezi ngahamba ngayikhipha seyizophuma kuphi kogezo yabo usho ukuthi kwesinye isikhathi kungenza ukuthi inkabe yayishaya i-falls lapho eqaba manga ngenxa ukuthi mhlawumbe naye idinga something ukuthi isebenze mhlawumbe kungenza ukuthi ayiqinisile futhi kodwa anginama nginayisho kodwa nje ngezwe ngayo angisho ukuthi mhlawumbe ngibeka kodwa ke lo shoni ke lo wami ubuzayo hayi lona nama ngazi ngawuthathaphi ngoba ke nami okumnandi ukungijabulisa sekunamavukane enza lento engiyenzayo yabona nje abavukana afana nabo o-navigator lapho umuzo nje umuntu ethathe khona la kumuzo seshaya futhi uma ngalo kodwa nalo lumbimbi lungufunani ngempela ngaye ngathini kulo
yabona kodwa ke abantu ngoba phela istebhisi yimi istebhisi vele ngiyaye ngikuvumela laba ngoba khona noma uthi umkhaza naye ngizothi usibeke entanyeni ngimanje ngiyayibuza nokunye ukuhlala ngapha eFoslo angazi igama lakho ukuthi uba ngoba angikunaka nje lokho okuzama ukukotela kakhulu kufuna khona ukukotela ngendlela eright njengolethu umpongose abantu abathi mabefika kimi bafika becela bethi ndoda sidlala ushuni wakho na nomunye umfana omncane uthiwa ngazi ithwasa lemfezi noma imfezi kanjani angisazi izinto eziningi nje lapho bafike kahle bafika la bafike bacela ethi ayisicela ukucula ushuni wakho hayi akunankinga ke lokho ayilime zetshini ngoba nami umculo ngithole la so akusiwo wami nami ngaweba kwabathile okunye ngisakuthatha nakwabanye abantu ngicule yabo so kodwa ke engisho ukuthi laba abaqhamuka ngodli sibhakela wethu engiqaphelile ekulumeni yakho nabantu futhi ekhaya bakwazi njengobusho abaculi abaningi ba-introduce-ile egamini aba-introduce kumaskandi aba-introduce kwiy'nkampani ile kuyo yini ekugcineni beyijikela imfezi ngathi indlela mina engiyiyona phakathi kwabantu ngihlala ngiyindlela eyodwa mhlawumbe nami sengize ngayitshela mhlawumbe ngesidinanyana engingasazi ukuthi esani phakathi kwabantu ngoba njalo uma ngeke ngasebenza ne-artist kuyabe sesihamba sesiyakhombana kuyabe egcineni kwakhona umuntu wakhona useyabuya futhi ubuza kimi yabo ngizokhuluma nje mhlawumbe nje ngokuncane sike sadidizisana noZanefa sadidizisana ngenxa yabantu egcineni kwakhona wagcine ngamfonela mina ngathi ahlangana hawu sayikhuluma into yethu yaba right wangitshela futhi nokuthi abanye babafowethu engiphila nabo abenze ukuthi lokho kuthothi leyo nto leyangiyazi yabo so izinto ekanjalo senginokuyiqaphela ukuthi abantu ngibafaka kakhulu ekhikhini lami bese befuna ukungena beyuthinta ubaba lapho uPIPI yapha emva kweanda so lokho kwenza ukuthi bangijwayele kabi so njengamanje ngakho ngithatha isinqumo sokuthi ngoba balandeli nabo babekhala bahlele bekhala ngafika no Big Zulu endimeni kaMaskandi abantu abaningi bebengamazi noma bebekhona bebemazi but emculweni bengekho kangako ngafika naye bangethuka abantu ngayibuza ukuthi kwenze njani salokho siyibambile nje nomfoka kunena sayibamba asangaba nankinga nabantu kwaze kufika isikhathi sokuthi naye athola amandla aye phambili shaya izandla ke thina lokho emabunjweni ukuthi umuntu mayifikele ekhaya mayisekhuphuka futhi simbethele izandla ukuthi kokunye kwenzakalane ngelinye lamalanga mhlawumbe uyofika yena afika asho ukuthi ayindoda kwenzakala 1 2 ngoba nami bese kunenyonganyana nje ukuthi ngizwe abantu bese ngikhuluma amagama ayiziswana kanti mhlawumbe kwakufanele ngikwazi ukumqonda ngimtshela ukuthi yazi kwenzakala 1 2 okay bese kuba intaba esihlale kakhulu naye mhlawumbe 5 years 4 to 5 years bangaphosisi sizama siphusha impilo izinto zenzeka naye sahamba saba nenkinga futhi naye mawuthola uyathola ukuthi izinto nje futhi nakhona ezincane beyidinga ukuthi ilungise but kodwa sahamba kasayilungisa njengamanje segrand okunye ke angazi ukuthi abantu bangithatha kanjani ezintweni eziningi ezokuthi mhlawumbe bagcina bengishintshela umthetho wakhe umabutho ngazilambe kodwa ke ngisafisa ukuthi lo amjitha abuye umabutho ngoba umculo wakhe mnandi kakhulu unaye wahlomeka wagcina sihamba nabanye abantu zonke nje lezi zinto lezi izinto engabanga right yabo fana nabo obhuti umcebo khona le Friday nabo bangabantu abagcina bezwe izinkulumo ezimbi ngami bengaqondi mina bagcina mhlawumbe sebetshela abanye abantu yabo izinto kanjalo ezigcina zenza ukuthi sigcine sixabana kakhulu kanti la ekhaya kusempumulweni la ekhaya uma ngabe uvela udumile uyayidumela nami ngifuna ukuthi ngithi waduma ngami kodwa mina ngenza indlela ukuthi umuntu afike la ngisuke ngikhona bese ngimkhomba etimeni ngithi mkhulu nanga umuntu umculo wakho kanje umlayelise naye thothi uyawuthanda bese egcineni kube seba abantu bethi mhlawumbe umfezi
yena uyadlala ukhuzini, Umfezi udlala kuma TV, Umfezi ubonakala namajito hip hop, o gospel, yabo zonke lezi zinto lezo bese kuthiwa akanifaki ngani Umfezi, kanti no mina nami nginowami umsebenzi ukufana ukuthi ngiwenze nguphushe ngiyenza ama video ngayo yonke into. Mina bekuye kwenzeke umkhulu uyazi abona sengishuta ivideo, abona sengirecord sengiphakathi nokuqeda, mhlawumbe ngikhane ngimcela ukuthi mkhulu sacela ungisiza la sengishuta la ngoba leyana angazi ukuthi ngathini into yamuntu loyo. Siza abantu abaningi egama lami ukuthi akaze athole ngisho isent kuma artist. Ayiki artist eke yathi even mina nami uqobo lami ngomunye umuntu ofana nabo laba bantu labo ukuthi ubabthwala akazi ngisho isent yami. Ngiyisebenzela nje ngidlele ngendlela engidlela ngayo. Ngesinye isikhathi ngithi ngiyamnika athi yini lo unika yona. Nami ngibona uyabona uma uzokhuluma mhlawumbe ngo10,000 isuke kuyimali le. Uthi hayi nomkhulu ake sidle sonke athi akukho shoda ngakho. Yabo. Asekushawa kuqela. So manje into yena ayifisayo ufisa ukuthi mina ngiye phambili ngalokho asoke ngifaka ngakho e-studio akwande phela. Kuzokwenza ukuthi mhlawumbe ngiyirecord ngizenzele zonke izinto but kugcina since isikhathi ngenzeka but azasho ngathi ngizongizondisa ngabantu kanti yini embhayizayo futhi ke mina ngoba yimi ngimdala ekhaya ayisibhaxo sehlela kimi kakhulu. Laba abanye ngiyababona nje wabo yingane ezilandela mina. But uyayibona ukuthi lento lena enziwa ama artists amanye la adlule ayenzile lapha Amabunjwa record. Manje Umfezi sekunzima manje ebona italent ehambela la emthenda ke feca umfana eperform mhlawumbe ethe into mfana ngicela kahle uhlangana ku social media ngeke usamthathu amanye abantu bafika benzeni into lapha babonga uqinisile. Uqinisile nami nje ngokuqinisa ngoba usho nje kanjalo siqhathi namacebo futhi ayakufonela ngabona amavukane festival wasiza kunzima noma ngithanda ukuthi umuntu ngimsize kodwa sengiyacabanga ukuthi lo muntu angenzeka afika ngijikele mayise ngale ngoba bonke bafika kanje. Bonke bafika kanje. Noma umuntu ukuthi kanjani omunye umuntu ungafika umthathu umlethe kumkhulu kuyaba ngakusasa usenama company akhe kodwa uzokwenza umunye umsebenzi khona enkampanini kukhona inkampani yenza zonke izinto futhi naphumelela bese yena uthole seyiphushela amakhampani akhe ugcina ubona ukuthi yazi umuntu uzoyuza ikhampani uzoyuza ikhampani ufana yena mase right phume ayimele sayidini aqhubeke nezinto zakhe afisa ukuthi azenze futhi yalike icikela laphuma kahle lapha ngaze ngilibone betha bazi babarapela abafana abasafika angaze ngilibone ngoba even nisho na umkhulu sekuba nzima uthi hayi amaciko sengiyawazi ngiyabona umdalo wawo njanje yabona kwanami nje wasala nje ngasala ngokuthi ngiyamazi yabo sesiyazana ngicabanga mhlawumbe ngoba saqala ngo2013 yes isimningi leminyaka mhlawumbe sina 10 yabo akusiminyaka emincane le umuntu ebusy naye enemsebenzi yakhe engabuye yenza kodwa abe busy nomunye umuntu wasengisibonga abone ukuthi leyo nto le isuke sifana siyijabulele siyibonge naye sifisa futhi simenzele ukuya phambili yize ukuthi ke angazi ngamthokozisa ngaphandle ukuthi nje ngishaya ingoma emnandi ngoba ngithi ngilethe imali imali usenze yonke into khona wena ushoti ngalutho usulethele imali usulethele imali kimi akushuda ubona ukuthi yake emzangalela yaphila kakhulu mfethu ngaphansi kwegama ngaphansi kwaphumlane mangaka amaqembu ke nje onawo enginawo njengamanje iqembu lamanye benginawo fana nawo uphumlane yena leShop Maskandi ngikhathile ngenxa yokulalela abalandeli abaningi abalwayo ukuthi hayi thina asuthanda umculo lo owenzayo sithanda ukuthi wena ugxile la kule nto le ngoba abelungu bami bangisupporta ngiphila nje ngokuningi ngiphila ngabo so ngakhetha ukuthi ngibalalele ngakhipha amaqembu amaningi mhlawumbe njengoba nje kwakhona uShili Sinendi kukhona amaqhawe
akhona wona nama yabo yabo ngawabeka kubanikazi bawo ngamaqembu abona nje kwamanje amaqembu engiselenga nawo amabunjwa ngizothi akhona Imfezi ikhona bese kuba India okusho ukuthi kodwa ngonyaka ngikhipha kayi2 ngifike ngikhiphe Imfezi bese ngikhipha amabunjwa manje ngakhipha lokho kulonyaka India ngelibibikho kufana kahle kahle into eqisayo amabunjwa neIndia ngilikhipha verse after unyaka namabunjwa ngakhipha after unyaka kodwa Imfezi ke ilona iqembu elikhulu ethandwa abantu kakhulu kodwa nje ngiyengamangala ke manje India malenza kanje lezo into uthwana zonqamqa amakhanda zonke hayi bekunzima awukhuphu yakho la bekunzima ngike ngaba nesimo sobunzima sokuthi ngivaleleke ezintweni eziningi emcimbini mhlawumbe lokudlaleka kumsebenzi wami kweminye imisakazo uthothi awusangeni kahle yabo kodwa ke ngayinika ithemba lokuthi kungavaleka ngokumuntu kodwa ngokwizwi nokufinyelela komlayezo phakathi kwabantu sozo zokuvaleke lokho hayi akhohle mawusashaya ingoma nje ngashaya kwafika yona ke leyo ngoma lezo ntuthwana ziyonqama amakhanda zonke ngumfungu baba uPipi ngumfungu uGwasha ngumfungu uKhumalo ngumfunge umlotshwa ngumfunge uQuqudu amakhehla ami lawo engizengwabiza awumbuzo ugogo Agnes ugogo uhlale khona akasali umabuthelezi washela leli phethi lemfezi iqhamuka lemfezi igama lemfezi emnyama ngale awumnyama awumisilo kwenyoka bathi ngemfezi ephuzu manje abangibona athi wahlala lokhu uthi uyimfezi emnyama imfezi emnyama imfezi lemfezi iphuzu lemfezi phela yikho omnyama awufanje awusondeni nasenyokini so leli gama lemfezi baningi abantu abangethalona khona umunye umkhulu wangasekhaya kuthiwa umkhulu uDumo wabuthelezi uyena ngempela owayethanda ukuthi angibakhwifi lapho ngangiseyicobra bethi ngibakhwifa njengophempethwana futhi izinto zakhona ngangidansa so ebona ekhaya behlala kufika amajita nje ekhaya umuntu wabantu kahle kahle noma kunemshado yimi nje umuntu ophambili into kanjani nokucothoza yabo wagcina esethe yimamba emnyama ke lena inkunzi kwathi mangifika la eGoli kwaqhamuka umfana wakuthiwa uBongane wangapha kwaNongoma wathi ayi ngeke asilisintshe ke leli gama leli lemamba emnyama asithi uyimfezi emnyama manje imfezi ekhefise kude laqala nje lapho nje beyiphuzela ke bona ngangisemncane ke mina ngangakashayi ngoChristmas ngangisabuka ngaleso sikhathi leso hayi beshaya ke bona hawu igama wonke umuntu uthi yakhwifa laqala nje lapho lelo gama lelo so ngalithatha mina ngo2011 ngo2011 ngangisayine eBula ngaqala ukusebenza ngathi imfezi emnyama ngangikhipha album othiwa uJezabel yes ngakhipha lapho ke awuzaqala lapho zakhala ke bekusuba iqembu nje kuloko ngilikhipha ke lagcina nalo selinganga ngegama elingangamanye amadoda la esibambisene nayo emculweni manje mawukhipha amaqembu ngiyazi amaqembu akho uyawathanda onke afana nezingane zakho khona noqinisa kulo obusho nje ayi mina ngibona ngathi uphama kakhulu kumabunjwa omunye uzobona ngathi uphama kakhulu kuImfezi omunye kuIndia mina oba ngisho ukuthi amabunjwa ayi kodwa ngazoxosha kakhulu amabunjwa lento la ine style asakhona mawuzothi uyabheka yabona mawulalela India isiginqi sakhona ukuthi nje ngoba ngisahlezi ngisiphathe mangabe mhlawumbe kuba isimo esinje ngifisa ukuthi ngibachazele abantu ngami qobo lwami iIndia linoshunu walo ngizothi ushunu kanjani uyisizulu ushunu wakhona uma ngabe ngibamba kunokuthi ngibamba u3 ngibambe ubass guitar lokho unumber 6 ngalesandla nalisi so uhlale vele uzoba ishunu ushunweni uZulu osa jazz nyana so ingoma zakhona zipholile zilandela ingoma lezi
ubani lo akhanyile le osponki imponki wami yabo uJabu Khanyile zilo ushumi loyo zonke ingoma za ushune wendiye bese kuthi ke amabunjwa ushunje lo ojwayelekile but usuke uphansi bese kuthi Imfezi ke uphezulu ushuni wakhona ke ngithiwe ngimemeza ngempela ngilwa nezinsizwa so ukwehlukana kwawo lo labo shuni labuza umuntu akwazi ukuhlukana fanele ahlukanise nje ukuthi India ngisuke ngicula kakhulu ingoma zesonto nezingoma ezipholile zothando ezikushiya nje ukhathela uyimvini senze emhlabeni endaweni ukuthi intombazana wenza kuba umuntu wesilisa usala ukhathela bese kuthi amabunjwa ke ngisuke ngidila kakhulu noShemeni kodwa uShemeni nawo one slow number futhi slow number futhi naso esikuthatha sikubeke bese ke ngigoqoza eyintweni ezisuke ishaya unyaka kanje yabo ngishintshe into esuke ihlukanisa unyaka ngifake insimbi zami ezintsha bese ngicula engazuthi ngicula njengalomuntu ohlukanisa unyaka kanti ngikufaka ispice sami ukuthi abantu bazi ukuthi le seku amabunjwa ke lo bese ke ngikhipha ngeyimoto shona amabunjwa ngeke uthole ialbum yebunjwa ingenayo igama elibhala imondo khona X5 X6 Q7 onkomzi yophuza yabo into enjalo bese ukuthi kuImfezi ushuni wakho uphezulu ngisuke impela lapho ngiwuShemeni nje straight ngisho neslow number sakhona manje nquthe ushayela ungabonanga ungeneleni bengikhipha nane ingoma imina kuphela engangakhipha ingoma ezu22 umhlaba wonke unyaka nonyaka ngikhipha ama-album ethengisa ngishaya o 7000 copies ngama CD kwakuyabona lapho nami ngangimangala ukuthi kwenzakalani so ikhathi zike zahamba ke zehla ke kwaneyinkinga ke lezi ke zaveza uba umkhulu phela uMaphosa kwavalwa izeke izinto eziningi sikhane nje manje siqala sisukuma nazo sizisa phezulu kodwa ke sethembe mhlawumbe ke ngoba isikhathi kuba isikhathi saso ungizwe uyokwazi ukuthi asimele njengopresident wethu siwine hayi mfethu ngiyakuzwa wena uyakholelwa ngento lena ukuthi Imfezi kumele ufudumeze Imfezi ukuze phezulu kumele ngitalapha ba mawufudumeza mhlawumbe kumele ufudumeze kanjani ngoba phela sinokubona mhlawumbe ungasithethela ingoma njengoJabu Khanyile isponke sivele sibuye ngoba senjalo ukuthi nje sekumaskandi sekumaskandi so ayikho into oyenzile ngalokho ulisela hla ngigitsa mozozi into enjalo umculo sofica ukhona ukuba khona kwawo bekuthi siwushintshe thina siwenze simanje uma ngabe laba abantu bakudala sibonela kubo sophene senze njengabo ukuthi umculo ayawushintsha uzoloku uhlezi uyinto eyodwa mina ngokwesifiso sami ngiyafisa impela ukuthi laba abantu abangolingisa laba abakopela ushuni mhlambe kaMgqumeni mhlambe kanombani umunye khona ngabala yena njengenkosi yamaskandi ukuthi ku right akunayo inkinga khula phela yabo yiba nokukhula entweni osuke wafika ngayo khula ngonyawoza kwasingakuzwa ngamazwi uma ngabe ngithi mina kuyenzeka noma mhlawumbe ngacula kanjani bese ngizwa izwi linjalo selisetshenziswa umunye umuntu noma uma ngithe unobuhlo wami ngiyamthanda bese ngizwa umunye umuntu naye sethi uSiniphiwe wakho uyamthanda uzoshada naye akusekho ukukhula lapho ngoba usuthatha ushintshe igama kuphela umuntu akafika emculweni ngento yomuntu yebo siyavuma khula bese uba wena ube inkinga awukwazi ukuthi khona umuntu ongakwazi ukushaya Imfezi emnyama ngezomculo esafika athi qinele shaya insimbi kashuyi noma shaye njengomqomeni uzoyishaya kanjani Imfezi ngoba Imfezi ivele yakwazi ukuma yamela into yayo iqala mina ngeke ngibathole kune festival ngithi sebeyangivalela kwesinye isikhathi ama festival akusinkinga le kodwa ngeke ngithi ngifike kuma festival bafica bejuluke bemazi begida
ngifike ngithi abantu babe baningi ngijive ngize ngiphume kushukuma inkundla ngenxa ukuthi ngiyasunderstanda isimo sokuthi yebo kufanele sigide kodwa mina njengomuntu ofisa ukuthi abe yiqhawe kumaskando ofike nento ofike oyishintsha yafike yasebenza kube yimina ngifike ngiyenze le nto leyo ngempela ifike yenzeka yabo oshuthi ukushintsha komculo kuyinto encane umculo sengushintshe kaningi yes ngathwala amazondo ngicula itrap ngathwala amazondo ngashawa izinto ezingineka o2 million omamitha ezibahlulayo abanye babo kumaskando ukuthi bangenze imabone ngenza njani ama streams yabo iyamosha kakhulu kumanje ngigijima ko 3 million ngiyofika 3 million ngale isingile kuphela bese kuthi video ngo 2 something million kodwa ngashayela khona lokho ukuthi why ngiqhamuke nento entsha phakathi kwabantu kodwa abantu ababonke umculo uyakhula yabo ngathola amazondo ngiyababongela nje ukuthi manje babeshaya into ingene phakathi emphakathini abantu beyijabulele kuyangithokozisa lokho kodwa kwafika nami into yami into engeke izishintshe ukuthi yimina engakwazi ukuthwala inhlamba ngathala amazondo ngashaywa kwabanye iqhamuke sekulula nje sebeyiphosela nje sebeyitekela ibhola kodwa ke asisho ukuthi kubi lokho mina ngithi abaqhubeke kusazoba khona futhi abazoyenza lento kodwa abantu bayazi ukuthi yimi inkosi yakho lokho fanele ngikusho phakathi komhlaba umhlaba ulalele ukuthi ngisho ngathiwani kodwa kusalayo yimina inkonzo balanga yaleyo nto ye-trap noma ungayibiza ngani ke indlela kodwa nje uma uzoshaya kube sa hip hop kube samjayivanyana yimina inkosi yakhona ngikwazile ukuba yiqhawe ngaleyo thina bese ukuthi mawucula maskandi shaya isiginci udunje ushaya isiginci afika umfezi washintsha lento lenzathi ayisa ayiwenzani manje thina simazele kumaskandi yangena kubantu sesiyabona ngabe phela uSjava mina featureisha uSicebe featureisha uDuma kahle featureisha umzukulu album yakhe lento ayisebenza uyazi ukuthi bazongena kahle lo muntu uyazi into yakhe uSjava yena umuntu ongumhlonipha kakhulu ku hip hop okudlula abantu abaningi noma abanye ngibahlonipha kodwa lo yamjitha uyena umuntu ofike lento ye hip hop wayithatha wayenza umaskandi ngoba umaskandi le yanto le kodwa wayithatha yena wayifaka styling yena ngokwakhe bonke abantu labo befike beshaya ama rap ungabezwe ngesingisi yabo wafika wayiqondisa nje wayibeka ngqo njengamanje abantu abaningi bathi ngeke umuze choma ngeke umuze ethini kodwa ngiyambeka mina ngiyamgcoba ngenxa yokuthi siyalalela siyabuka nezwe nomhlaba futhi uyavuma noma ebese inkingeni engakanani kodwa ukwazi ukuthi mangabe ebhekana nezinkinga umhlaba wonke ukwazi ukumeseka phinda buye futhi egamini ngenxa yokuthi umuntu vele wabantu ekutheni waqamba into yakhe noma ngaqhamuka ubani afika ashayile yanto kuthiwa iwumzwilo uSibani unepower ayi makusekhona sazi uSjava thi usazogala kade lemgodini bese njengobusho uyindoda epholile bese relaxed uyathi ufika ama festival wafica bejulukile konke wangenzela yona lapha eThekwini ufika ugqoka impahla zendiya ku live acabanga abasha abantu ukuthi hayi namhlanje umuntu esambe naye la ngabona amaphepha ngabona ku Facebook yonke indawo ngokubahlangana imphela nje abantu ngoba phela la sizishana ngokuhlakanipha yabo so nami uma ngabe kwenzakala izinto vele mina ke ngiyindiya ngangibuzwa nje amajita khona amajita engiphela nabo zenzela bethi ndoda ngoba uyindiya wayungathathi lezi zinto lezoyiqoqa uhamba uyosebenza lapha vele uyindiya ngempela ngenza into kanjalo yangisebenzela into abakuphila nabantu bakunikeza izinto ezizukusa phambili uyangisebenzela into uzakhala ndizakhala kwangathi wena owenze le event wawungaweshi kwakuyi-event kakhulu ngaphandle nje kokugqoka nane performance yangalela hayi live wakho kushangalela langa enomva kwami ubani wangena ngoba ngicabanga ukuthi sasiqala ukungena emabhida kwathi maqeda mina kwaphela saphinda futhi sabuya kuyilokungana impucuzeko kwadlala mina kwaphela yabona nje ukuthi angangenakho ukuthi ngithi sengine truth ngokuthi kwenzakala into enye kanjalo akusinto engiphomisela nje futhi ubreaker futhi engavala umcimbi yabona ngayishala nje phansi kwayidumela izithombe nje yabona izinto eziphushayo nje kakhulu mfethu ngicela ukubuza mina ungaphila ngomculo kuphela Umfezi nje ungaphila ngomculo kuphela ungaqashwa lokho kunye eceleni
beka asikafiki kwaveyali yazikhulasa kakhulu bengiyazi le mali yomculo bethu ungaphila nayo yawungaphila yawungaphila impela ngayo uma uzothola abantu abazokwaseka ngendlela oyiqiniso yes abantu abazothi thina sofa la kufa khona umfezi hayi manje ngoba umculo usuwamoshakala kanje ukuthi sekukhona abalandeli abazokwazi ukuthi babhadale ukuthi wena ngothi ubulandela ubajika landela lona ukuphushela umuntu jikiswa wonke umuntu ngenxa yemali so wonke umuntu vela ngeke aza ale mangabe nikezwe imali thwa akaphusha uba kodwa nje ukube mhlambe siba neqiniso nokulalela abafowethu oduma kahle umzukulu osicebi kanjalo onke encane njengoba siphila nje sisonke nje nabanye abafowethu bengathi nabo sengiyabashiya mhlawumbe ngabe ngikhuluma sisonke nje uma kuthiwa ngempela siya support ngendlela right singaphila umculo kuphela ngaphandle kwezinto eziseceleni okwenza ukuthi size sifike ezintweni ezisemaceleni ingenxa ukuthi i-challenge inkulu i-challenge inkulu sekunabantu abakhonzwayo ubona ukuthi yabona lo muntu uyakhonzwa uJesu yebo yabo kanti demoni yabo so abanye abalandeli bayasivuma ukuthi siyashaya ingoma nabo futhi bayakwazi ukuthi bathenga umculo wethu ngendlela right kodwa ukuthi umuntu usebambelele nje ukuthi nginobani umbasibani bani uyangichaza so kahlahle la kumculo ukube omunye umuntu uba nesikhathi nathi thina abaculi siyavumelana ukuthi ngoJune kuzophuma mhlambe kuzophuma uZanef ngoJuly mhlambe kuzophuma yabo kanjalo so leyo nto leyo ngabe iyasiza ekuthenini sikwazi ukudayiseka ngendlela eright ngani ngoba wonke umculi uzokwazi ukuthi aphushe leli artist manje njengamanje akasekho umuntu ophusha elinye artist ekuqaleni mina bengifike ngishaya ingoma baningi abantu engabaveza ngishaya ingoma noma ubani ngithatha ngiposte epageni lami ngithatha ngiposte ayi ibingenzeki ke leyo nto kimi kodwa ngakhipha ingoma ethi lwalivele lungekho yaqala inkinga futhi namanje ngiyasho ngithi mina akekho umculi noma maskandi uyokwazi ukushaya ingoma elingisa ingoma yemfezi ngoba uyobe uyiqhathe nebhizi ngoba abenza njalo eqaleni bayiqhatha nebhizi leya ngoma yahamba namanje bangishaya stage kuyacaca ukuthi ngiyishaya yabo yazi lezinto le futhi ngiyihleke ngelinye ilanga ngithi benza ivideo ngengoma wrong benza ivideo ngomuntu wrong so akekho umuntu ongenza ivideo ngami but mina ngiyakhona ukwenza awamanye ingakho ngathi ake ngithi uma kancane but ngisazoqhubeka ngiwenza ama video shoot nje ngiyabaqaphikisa amaskandi ayenziwe ingoma ngami ngoba ngophupha futhi mina ngomunye wabo nje soxabana nje ngoba sabhe wompucuzeko mangathiwa nje bethu ya performer awuyishaya le ngoma hayi sokulanda ngemuva kuthiwa hayi awuqale phansi hayi la ngoma yayinkinga nami angazi kwenzakalani hayi bese ba uhlanya lwami uhlanya phela ke i-hit nje classic national anthem manje ngayicula abantu bethi begiya ngapha abanye becula kushisa nje enkundleni kushisa iyona ngoma engeke ngithi ngiyigidela la and okurighting Imfezi okunye Imfezi ithandwa wonke umuntu kubone phela ufakazi ihlwele so sibone begqokile imbalabala ehlukene lapha mawumcimbi kodwa yangena Imfezi okusho nokuhlala lami ushaya livume wonke umuntu alivele lingekho uthula usungiphoxile vele ukuvuma inkundla yonke lapho ngisuke ngenza show ukuthi ngiyasebenza ozongena ngemuva Nkosi yami usuke senkingeni bakithi umgodi usubile phela umgodi la kodwa nje angikubonga kakhulu nkabe yami ukuthi ungibize phakathi kohlelo lakho ukuthi nami mhlawumbe ngizokwazi ukucela abalandeli ukuthi sisekhona siyaphila singabantu sicela besupport kakhulu sicela ukuthi bakwazi ukungena emapagini ethu basilandele sicela ukuthi kuzo zonke ezinye izinto esibheda kuzo bakwazi ukusibonisa but kungabikho umuntu ozongibonisa ngokubhala epagini lakhe angithuki ngizoblock uma ngabe uzoza ngezambane
elibolile phezulu kwamazambane aphilayo ngizokublocker ngenxa ukuthi epage lami mina kusikhona kuthiwa kanhlamba kayingeni ngenxa ukuthi inhlamba ayingeni wena mawusufika nenhlamba uyisaphi ngoba uyazi ukuthi ayingeni kufana ngiblocker noma ngikhuze mhlawumbe ngeyelo card phinda kubona bese phinda kuboneke emva kwalokho uzoyibona usungcinga kwabanye abantu usuthi utheni umfezi wawenzeni nokumfeza zakhipha yabo ngiyacela ukuthi abantu inhlamba yebo iyadumisana kwabaduma ngayo kodwa hayi ukuthi idumise thina sonke khona abantu abadalelwe nje ukuthi cha mina ukuze ngibe right fanele ngithukwe mina ngidingi ukuthukwa ngidinga ukuboniswa uma ukuthi awufuna ungibonisa sibaningi esicula umaskandi ndlule lapho kwabanye kube right ngoba nami ngeke ngize ngithi suka kulowo muntu lo sengizoba sekunomoya woza kimi ngoba nginjani mina kuwoyikhetha abantu loba mfethu ungasho ukuthi uthini lwakuva abantu bathi imfezo kuyehlisile lokho ukuthi icule njengobusho ushayo hip hop itrap abantu sayazi imfezi inani clip abantu abayigqokayo bhala ukuthi awuthi milikile lapha ikhona abantu abebeyilandela kakhulu ngalesa sikhathi kodwa manje ngiyayibona inamba ngathi iya drop angazi noma ukubona ngedwa yini ehlisa imfezi mfethu why imfezi besiyibona impela ngalesa sikhathi abantu into ebadida ngami ukuthi abantu abafuna ukuthi umaskandi ushintshe abafuna ukuthi umaskandi uye kwelinye izinga bafuna nje umaskandi lokhu umaskandi kanti lana izinto ziyashintsha yabo kufuna ukuthi uma ngabe omgqumeni bahamba indima bafika la asingalokhu nathi sithi kufanele sibe umgqumeni kufanele sibe ucwenze kufanele sibe ubhekumuzi lithule yabo eyintweni enjalo kufanele usibheke isimo mina ngazi umhlaba wonke mangasho iqiniso kodwa uma sengibheda umhlaba wonke futhi uzoqala ubuye kimi ungitshela ukuthi hayi manje usuyedla la usu right la so ukuthi ngenze kanjalo into engibonile abayibonile abantu kimi bebengayithandi bebengathanda ukuthi ngisebenzise istudio nanoma isiphi ngaphandle kwalesa abangizwa ngase ekuqaleni osho ukuthi ukurecorda kwami edowntown kwaba indlela abayithanda ngoba ngakhipha unobuhle bamthanda yize ke babe khona abantu abaningi ababengathanda iso studio because yonke into lapha kuvele kuthiwa ifana nengaba busomnandi orifane kamjengiseni impela yabo nami ngabe sengifika sengishaya kwami ushuni vele kuthiwa ufana nokaba but sekuhluka ukucula nakuphela yabo abantu abakwazi ukuyiunderstand lento ukuthi kufanele sikwazi ukuthi sibe nezindlela zokushintsha ukuqala kwami ukurecorda ngenza istudio sami ngenxa yema-lockdown ke beyinkinga ke besekudura kakhulu besibona yonke into sidura yabo kanti mina istudio nginaso ngiyakwazi ukwenza lezi zinto ngazenzela ngayikhuphela istudio sami yabo ngeke ukuthi kwakuzoba imihla nemihla yokuthi ngirekhode khona so lokho sekungibuyisile manje ngoba sengibaba kangaka ke kumaskandi ngihambe ngayo recorda kaBazuka India so yikho ke lokho abantu bebekhala ngakho kakhulu ukuthi indoda usando wakho somncane kusekushoda lesasiqi so ngenxa ukuthi ngiphiliswa yibona kufanele ngikwazi ukubuyisela endaweni ngibuyisele ngendlela bona abasho ngayo futhi bakhombisile ukuthi ngempela into abayicelile iyenzekile ngoba impela ama viewers ku YouTube uma ngabe ngibuka ku Spotify ngelanga thothi mhlawumbe usuku lulodwa ngidlalwa abantu aba-14,000 yabo ukuthi inqwaba baningi ngabulawo ushinto lenza usho ukuthi abantu mabedinga into yabo kufana nasesitolo uma ngabe kufunekala nasi siphuzo singekho kufika abantu abawu5 bayabona ukuthi siyaphuthela so kufanele sikwazi ukusithola so nami ngiyabathembisa abantu ngoDisemba kuyo lenyanga kuyo lonyaka imfezi emnyama izobika uYan Smith izobe recorda uThuthano waNdlovu zonke izinto zibuyela nje ngendlela yabo so manje ke ngithi mangabe ngicabanga leyo nto le ngisho ngithi abantu abakhalanga ngami ukuthi ngiyabhimba or sesengenza into bakhale ngestudio yabona ukuthi ukubuyela kaBazuka kwenzakala inkinga namanje ngoba ngizobuyela kwaYan kushuthi
ngcono uma ngabe bekhala ngami kuthiwa hayi indoda hayi ngathi awusafuna manje inkinga abantu bakhala ngesiqi kuthiwa hayi isiqi akusesiso lesasiqi siyacela ubuye mase ubuyelile futhi bejabule bekusupporte ngalendlela ngisho nje ukuthi ngiyakubonga ukuthi bebone bona ukuthi umsebenzi wami uzokwehla uma ngingenzi ngendlela yabo so ukubuyela endleleni yabo kwenza ukuthi mhlawumbe nabo bakhuphela ama sales ukuthi ngicwebezele ngibe kanje sazofika lapha mfethu nayi Imfezi mfethu wangisho umculo othandwa wonke abalandeli athi manje senginongamboni kweminye yemicimbi yini yenzeni Imfezi kangaka mfethu ngaze kuvalele lo muntu sonke simdinga ukumbona obese izinto thina abalandeli azizazi yabo zenza ngale mina isikhathi esiningi ngisebenzela kakhulu nabantu apart bemcimbi mhlawumbe nje ama festival amaningi ngalendlela exakile kodwa kule minyaka nje le mhlawumbe nje kusukela last year kuze kuzofika mhlawumbe kulonyaka yizeke ke mhlawumbe kulonyaka izinto seyivuleka ngendlela eyivuleka ngayo kodwa engakusho ukuthi abantu balwe kakhulu izimpi zabo ngami yabo eyintweni eyiningi mina nginaba abalandeli bakhona baningi uma ngabe kuthiwa ngikhona kuyona noma kuthiwa iyona ipindawo bafika abantu ugcwala ukuthi so kwaba nenkinga ke nje ukuthi kube khona yabona uma ngabe uyi-artist uzokwazi ukuthi mhlawumbe ugcine uhlangana nabaphathi bemicimbi kanti mina nawe azizwena ngaleso sikhathi vele kuya ngokuthi azizwene kanjani ngawo umdlalo ngawo ukuthi mhlawumbe sixabene lokho ngempela mina angixabani nomuntu ngqo kodwa nje umuntu masike sadibana saba nenkinga ngivele ngikhoshe ngime ezintweni eziningi ngalokho ngisho izinto so lokho okuhambise ukuthi kugcine sikumushakana ngani ngoba imicimbi manje siphethwa abaculi yabo ayiba sebeqasha abaculi ukuthi makwenzakala kanjani makukhona usibanibani kusho ukuthi kufanele kube khona nosibanibani yabona sekuhamba ngozwano lezinto sikhona abantu abangabangane ezintweni thizeni so lezi zinto lezo zenza vele ukuthi bona behlezi bekhona mabethi bona ayithatha lo umnikazi womcimbi uyazi vele mina umuntu ebengimdinga iloyo one so yena mayethi angandise abanye abantu ngeke ngishiye ubhululu bami nami uyabona ngizofana ngifake bona ukuze umcimbi uzoba impumelelo ngalendlela vele mina engingakwazi ukuthi ngiphushe ngayo so ukusala ezintweni kanjalo kuba yizi izinto ekanjalo hayi icacile mfethu ngangeza utshatha utshatha uyokubhonya ngenduku ungaphuma estage kuye ungawudlalanga unobuhle kuye ihit and nakubantu nawe ukwakubalula lasikhuluma hayi yabona unobuhle mfethu washo utshatha uthi yabo mina ingoma eqedwe ukudlala uKhuzani wathi yabona le ngoma Imfezi lofana lo wawulwa kakhulu lapha ayi le ngoma leyana kwakunobuhle okay kwakungasona obuhle nawe negama lakhe lesayidini kodwa nje ukuthi asushintsha nje ngathi ngalesi sikhathi ngafika nomuzwa wothanda hayi ngoba kwakukhona into engangimthanda kodwa nje ngafanisa umuntu ngangiqala nanokuthi ngazi ukuthi khona igama lethu nobuhle ngangalazi kodwa ngithe sengikhipha igama lethu nobuhle abantu abangamaXhosa banenga ukuthi unobuhle futhi abathi kanje athi mina manje bethi ngisho kubo yabo ungajabula ke ingoma yahamba kodwa nje engifisa ukuthi ngicacisele kubantu soze ngize ngacula ngomuntu engithandana naye noma soze ngize ngacula ngomuntu engisondelene naye ngicule kabi ngaye sekungawo nje ukuthi mhlawumbe umuntu uyayifanisa yena ukuthi empilweni esiyiphilayo mhlawumbe usibanibani besho kimi kodwa akhohle ukuthi ngempela ngizobe ngiculela yena ngizobe ngicula nje bese mhlawumbe inkulumo iyahambiselana ngoba uyawuza umuntu uthoda angimuza umuntu thothi umuntu ohlala eCape Town akutshela iyadla ngoma oyishaya ethi nobuhle ngathi wawusho kimi yabo usho ukuthi ezinye izinto ziyenzeka zihambisana nesimo nosokuso mina ngisengasazi ukuthi nje ngisuke ngidlulisa imessage ngento ekhona emhlabeni mhlawumbe khona ungathinteka nje ukuthi usehlala ezitezi phezulu ukuthi hawo ayisho kimi kanti cha wayicikoze ngicikoza nje nami
bese kuyaqondakala ke nomuntu yabo so isikhathi esiningi ezintweni kanjalo ziyahambe zengilemaze ekhulazini emculweni ngani ngoba umuntu uzothi ngicule ngaye ehambe efaka ivangeli elingekho ngivele ngingaphenduli ke vele ngiyithulele ngithi hayi futhi yena ubona ngendlela abona ngayo kulungile sabona ijele ehlukanisa unyaka wabuya nejele nawe kodwa ayiqophela lalifana cha angithi iyo into ebengisho ukuthi mina kumabunjwa ingoma zami engishayayo ziyayizibe yileyo nto yes yabo ayibhekile ukuhlukanisa unyaka isikhathini esiningi njengoba ngangishaya ijele ngangaphenduli mina uKhuzani yes futhi yabo ngangagali uKhuzani mina ngangisho yena ngithi wayebali ukuthi umshado kulona ijele yabo so mina ngolwami ulwazi nangendlela engicabanga ngayo ngingaphinde ngoba ngayibuka le nto le iqhubeka isebenza ngowami umqondo ukuthi ubafo ngobe kanje ubafo ukuze naye abesesimeni sokuhlanganisa unyaka elami ivoti likhona lapha yes naye ngamfonela futhi ngimtshela ngithi ngiyangithi siyavota ngisho ku-Facebook angaze ngiyikhiphe leyo nto ikhona ngicela nami ngingxenxe ukuthi ke bangakhona bona hip hop nabo bonke abantu but mina ngomaskandi ngeke ngikwazi ukulahla umculo kaMaskandi savota saqhubeka savota nje mase sibuya ngonyaka ozayo njengamabunjwa album yo enobuhlakani yabo ialbum vele eyomuntu ogezayo ngithi yabona angithathanga igama mhlawumbe likabani ngilisebenzise for ukugeza cha igama lokugeza liningi igama lokuba yijongo noma ukuba clean ungazethela hayi ukuthi uthathe igama lomuntu yabo yes so ngayo lo album leyo mina angangahluphaka ngafaka wami nje ukuqhubeka nenkulumo cha mina ngithi and angedwa kumabunjwa ngicula noSiginqa Masimba so uSiginqa Masimba njengebhungane naye waye efaka ulwazi nalo bese ngiyacula yabo hayi ukuthi mhlawumbe into esuke iqhamuka kimi phela uma ngabe ngiyayicompose into ibe kimi ngidlala ngesiginqe bese ngimbiza naye njengomfowethu engishutha naye ngisebenzisana naye ukuthi indoda wona uthini la bese nayafaka olwakho ulwazi sifaka ulwazi masifaka ulwazi ke gcina seliphuma le ngoma esithi hayi ngeke thina sithi umshado ijele ngenxa ukuthi sekuzofana noKakhuzani yes so thina sithi umshado ijele thina sithi umshado ijelo yena njengoba ethi akusile ijele yabo thina sithi ijele ukuze kungafani sithi siqhubeka enkulumeni kodwa sengathi yeba yabo akube izinsimbi ezintsha akube inkulumo entsha ezokwazi nje ukufundisa ukuthi kahlahle umshado umshadile ngokwampela hayi la kithi emabunjweni ngathi ijele sifanele uyibophile uyibophezela ungene kodwa angibaphikisa bathi right into right futhi ukwandisa imessage abantu bayibuke enhlalo zothule ethu before siyaqhubeka ngeke futhi ngihlale ngakubongisi ngevayali ngabe sifakile amabhiko afaka abantu nawe ubudlelwano babo ukhombisa ukuthi amasezini uyashaya isibanga bese bakuxosha phela ukuthi mfethu asikubongeni ngevayali uPovu sazomshaya sazonivezela kahle babuka ubone ukuthi usola phansi leli teki leli ngeke ngithole kodwa ngizobona leli teki leli mfethu line power esifile abaculi bamaskandi bathi bangama face ezinto umuntu uphiwe impahla ivayali iyaholela noma baphema ukuthi ngikwazi ukudala uloba la kunankinga akusiyona inkinga umsebenzi nje esusebenzayo ngingasho ukuthi kwaviyali khona bangipha khona noma singesidala nalokho ukuthi malini yabo so ngoba ngiyazi ukuthi angiyinjalo kwaviyali ngiyothatha impahla yes ngiya mhlawumbe ngaleso sikhathi mhlawumbe nje bafike benginike bona yibo bangibizayo ndoda sinezinto ezokuthi zwakala yabo ngoba nje uma singakhuluma iqiniso bakhona abanye bebeqoka iviyali but abantu abaningi abakwazile ukubona ukuthi kwenzakalani baqala ukubona ngami ukuthi ngoba icala hayi mphiwa siphushile yabo so lokho nami kungithokozisile kakhulu nabo ukuthi mhlawumbe bavula amehlo babona ukuthi hayi lo mjita noma singaxabana noma ngafika ubani athini athina ngesikwazi ukuthi
simyekelele ngoba baningi abaculi esiqoka nabo yabo but angilazi uhlangano lwabo nabo yabo wena idili yakho wethu idili yami nami ngingedwa yabo but nje umuntu engimaziyo ngisebenzisana naye nje siqoka into eyodwa naye unto encane ya uyena nomfowethu futhi nje siyayiphilela siyinto eyodwa ungifeatureile nakulonyaka ukukhombisa ukuthi abantu mhlawumbe bengabona isiqoka bese becabanga ukuthi ayisinenkinga thi asinayo ngisho futhi asikazi nje size sibe nayo inkinga futhi ngeke sibe nayo nje sisibada kakhulu ayaqhilaza kakhulu ndoda yaqhilaza mabalengo hey iyaqhilaza ayengeke ayaqhilaza ayikho hayi bafuthi ngiyabona laba nje abayithengayo ngenxa ukuthi bayebuka ukuthi ihlele endaweni efanele baqhubeke futhi nje mabebona ngoba yona strong hayi strong phela ayinami nje ngiyangibona nje nqwaba lapha endlini ngiyangibona abantu bethi uyawusiphosela noma thunyana umuntu unika into entsha kanti wena soyigqoza wakhathala uyabona fethu awakho ukugcina kunababuli bePerfect TV fethu angazi ukuthi ngingathini bafethu lelithuba nje ngilitholile elikhulu kangaka bafethu ngiyathokoza kakhulu ukuthi nami namhlanje bephakathi kwenu ngikwazi ukudlulisa ukubonga emsebenzini wami ngikwazi ukudlulisa ukubonga kubabukeli bePerfect TV ekutheni bakwazi ukuqoka mina namhlanje bangibize njengoba ngihlezi ngibona abanye abafowethu bekhona ngiyacela ukuthi nje kunina babukeli bePerfect TV mhlawumbe eningamazi mfana ngiqala ukuthi nimbone namhlanje ngicela nifollowe ipage lami lapha ku Facebook ethi Imfezi-Amabunjwa yakhwifa ngicela nifollowe ni-like zonke izinto ezenzakalayo ukublockwa ke nokwenziwa yonke into kade ngithathelwa ama-picture yabona nje ngivalwa ngisho ko Twitter ngisena Twitter ngablockwa nje ngathi yathi ngikumisa kancane nakho lokho Imfezi-Amabunjwa ethi Imfezi-Amabunjwa 1 ngiyacanga ngiyilungisa mangithola ithuba kunjani anginasikhathi sakhona kakhulu into engisebenza ngayo kakhulu ke Facebook Instagram now Instagram Imfezi-Amabunjwa yakhwifa ngiyacatha abantu bangiseke bangifollowe ipage lami lande ngiqhubeke nefuthi ngijabulisa abangithandayo ngithole amanye ama brand ngithola ukusebenzisana nabanye abantu abaningi ngiyacela ukuthi nje uma ngabe ngifaka izinto zami ama link bafethu ningene khona nizowathola uma ngabe ngibheka lapha phezulu ku profile yami ku Instagram uzoyithola ilink ekukhombisa ukuthi uma ngabe uke wachofa la uzothola album elisuke lilisha unyaka nonyaka uma ngabe sengifaka Imfezi ngoDisemba ngizolikhipha India ngoba ngilinika isikhathi from March till now yabo ukuthi isikhathi sakhona sesambe kakhulu ngiyacela ukuthi nje bangicheck na ku Facebook ngingafakela ama link ami ngiyayifaka izinto ezintsha nala ngiyakhona uma ngabe nje ngicela ngimemeza ngekhwela nisondele lapho babukeli bePerfect ngiyazi ke ninamabunjwa nihlezi nekhona nibuka kanye into nihambe nekhona nithathe okubalekile nithathe nibuse phezulu okubhedayo ophume ngomlomo wami nicindezele njalo ukuze kungandi ngoba phela alikho isoko elingenasici nami ngingakhuluma ngitsho ukuthi ngikhulume kahle kanti mhlawumbe khona umunye uthintekile ngendlela errong kodwa nje ngithi ngiyabonga kakhulu kwande nisupport umsebenzi wami ngishaya amamiliyoni ngingenza izinto eziningi yebo ngiphuze nejuice nje kanje fethu December yezi Imfezi-Amabunjwa bafethu asusupport umculo ngokweqiniso wathi ngokweqiniso useshilo uFezi hleze faka ilink ku-Instagram Facebook asingenele kuma link mawungena khona ufica advert epage lapha ku YouTube fika YouTube ungayeqi advert yona azothola ngayo imali yakho ke leyo ngoba wena ubukile uzothola imali uthi uyaviwa ethola imali yama advert siphinde seko Spotify nakhona face in the same thing shone kuma iTunes udownload umsebenzi athenga ama album bafethu noma ungayidownloada uyibuka usungayidelete kodwa yena usuke sithola imali uthi uyidownload inhloso ukuthi siyafuna ukubona Imfezi ekugcineni lo yamuzi yawesithabathaba esekhaya iphinde siede futhi sephambili yabona uma siyibona ihlala eSandton njengabafana bomapiano nobanibani Imfezi cishe ngavala isiphi lesasagila esesiphihlisa izindondo kanje
hayi ngiyasawona noyikhuluma ngiyasawona nokhuluma kodwa nje i-right ngikuthuba le-grand ngiyaxolisa akufani ngiguqe ngedolo kobhoti lapha omlamuli inxele ngokuphihliza ama-award abo mfethu bezama ukukhuphula mina ngiyaxolisa kakhulu singesazi mhlawumbe ngidlekile yabona kwadleka indlela wrong yabona ungana wayengishilana umcimbi sasivumele umcimbi manje yabona bese kungena abanye abantu lapha yabona manje bese kuphilizeke indondo manje yabona nami ngathi ngiyibeka kahle zawo yabo ngindlela ke isiqephula sasuyiqede ngasakena sengithatha gila sengiqede kodwa nje cha ngithi malutho uma ngabe kukhona amanye ama-award angenelwayo cha Imfezi bafethu ngiyacela ukuthi ivotele ibuyele egemini efanele ngani ngoba indaba le ukuthi ngilisane nabantu abenza izinto ngokukhuphula umaskandi ngahamba ngayibona ngakhula nami ngabona ukuthi lento iyabheda ukuthi umuntu uma ngabe efisa ukuthi ngenze into ngoba ngiyiko perfect wedding namhlanje usukada mina hey ngikhuzela konke yadlalo ezawasibu iyalo mfethu so manje yabo manje gcina manje ukuthi ngicina sengimosha kanti ukuthi ningibone la kobhodi kuyangikhuphula kakhulu ngiyakubonga mina kakhulu kodwa ngelinye lamalanga uma ngabe sengizoqhamuka eyintoni yabo abayenzayo ngothando sengiqhamuka ngithi hayi le nto iyabheda le 1 yabo leyo nto leyo angicabanga ukuthi nami mangayithiwa kuba khona umuntu oshinte kanjalo ebhene nami enguye sengizokuthanda so ezinye izinto sesikhulile kuzo uma ngabe senamaphutha kufanele siwalungise sixolise noma singabhekanga ukuthi singaxolela kodwa nje mina uma ngabe sengikwazela ukubona sekungasala ngakuye umuntu ukuthi yena kukanjani but kimi ngibona ukuthi ngenze i-mistake la futhi engafanele ngiyenze ukuthi ngiphehlize indondo ngiwise lingaka hayi bafethu ayidlishiyele sexosile mfowethu Khumalo mbukele Perfect TV asupporteni amaciko yabo nje wasinemfezi namhlanje asambeni uma ukuthi ade ungamlandeli ku Facebook asimlandele ukuze ama-compile ya-event afana naKhuzani ungena ngabalandeli bakhulu yabo khona umlandeli wa Facebook ikhona sombona kwaViyali hayi bo sengikhohliwe ngoDisemba ngizobe ngine-event lapha ekhaya hawu isigaba ngengoma music festival ngiyafisa impela nje ukuthi amabunja aqoqana namanje nabalandeli be-Perfect nawubonke abaculi nje ngizobabiza nayi Perfect TV ifike enquthu nayi Perfect TV nayi khona ngiyacela ufethu ukuthi abantu bafike bonke ufethu nina abalandeli be-Perfect ngiyanicela bafethu ngiyacela ukuthi nifike nani ngoba nayo izobe ikhona idila nje futhi ngabanye abaculi ningathi-ke nami masekukhona ngibashila abaculi bese kuthiwa bengeke ngibathathe bonke nami ngizosho njalo ukuthi bengeke ngibathathe bonke ngisohulumeni nami kodwa bakhona ngizobathatha bakhona futhi ngeke ngibathatha uzothi ukuthi ibudget yakhe iphelele ibudget yami izophelela la noma ngababiza bonke abaculi kusale oyedwa ibudget yami yobe isale ngaye njengendlela okusetshenziswana ngayo kodwa hayi sephumela usuku inyanga esekhona ngiyacabanga ukuthi uDisemba ngicela ukuthi abantu bayilungiselele ngisayihlela nemhlawumbe izoba kodwa izoba sekhaya hayi ukuthi mhlawumbe bese stadium ukuthi nakuba abantu ngifuna bakwazi ukuthi bafike ekhaya eRockville emadwaleni bezobona nempilo ukuthi nathi sengabantu bakhona siphila kanjani asiziqhanqhango into nje makunobumnandi kuba ubumnandi bese kuyahanjwa kuyabo umunye nomunye uyalala hayi ngiyathemba ukuthi hayi mase kuneposter futhi yonke into nathi sinike soyifaka siyiPerfect TV siyayibophezela so bese ikhona sizoyiphusha mahala futhi asifune imali mbukele Perfect TV umcimbi mfethu sazomemezela kahle enkuleni zokuxhumana kodwa senizwile abangasenquthu Fryhead Mtuba bafethu kuyayeka ngemoto lapha Stanhouse bafethu yonke indawo nkani yonke asambeni bafethu supporta lo mcimbi sifuna nje ukugcwalisa igcekela kakhumalo sithi nje iqale sonke sifuna ezayisol thubele ngenza sifuna umasipala ngonyaka ozayo uvela uthi ayingeke sawuthatha lo mcimbi sifuna ukuse stadium manje kodwa ngesupportini thina bafethu lapha emakhaya imina uBhova Imfezi Emnyama sithi njani thini nesithamo awe